Udaba lukaThamara luya ngokushuba kunokuthi linciphe udlame njengoba lubhebhethekiswa abantu besifazane emva kokuthumela ama-imeyili emsebenzini wakhe. Cha, uThamara ubese kuveza ukuthi cha, ama-imeyili afikile emsebenzini kodwa-ke bethena akeze zongena. Bayakujabulela futhi ukukhula kwepheji lakhe lenza kahle laphana ey'nkundleni zokuxhumana. Njengoba bathena as a social media asizingeni thina, your page is doing very well emsebenzini, wasefaka amakhanda ahle kabi. Abantu besifazane babesebethatha isinqumo sokuthi be-unfollow bonke abantu ekade bese kuThamara laphana ngenjongo yokuthi mhlampe bancengekile ngokuthi bayabafollow. uMavava wase wangena wathi make waxosha uThamara kuyacaca nami ngiyabaxosha bonke abantu besifazane abasebenza kimi ngoba nihlulwa ukukhuluma ebese nisangana wafa nilekelela abafowethu abacindezela. Kanti uma nicakza laphana uthe uma ngabe ecacisa indaba yakhona wakuveza ukuthi cha, abantu besilisa into ebidala ukuthi bejabule, noma-ke abantu besilisa into ebidala ukuthi wazi ukuthi baseke uThamara yingoba ukhona umuntu wesifazane oyibonayo lento. Mlalelo wami, ngiyakubingelela kuphi nakuphi lapho ngiyakhona lo mbuzo njengamanje ukubingelela yena uMathinto Wacebisa. Ngicela ukuthi uma usuku lakho lokuqala wenze sure ukuthi uyasubscribe, uyalike, wenze sure futhi ukuthi upressa i-bell notification uma usuqedile ukulalela video yonke ebese uyakhomenta ngengqondo understandayo ukuthi ngempela sikhuluma ngani. Sikhuluma ngodaba likaThamara la khona all trend iviki lonke edlule kusukela Monday saze sazovala ngeSunday, saphinde saqala kahle futhi Monday njengoba namhlanje kuLwesithathu. Kulokhu kukhulunywa yona-ke indaba kaThamara. Abantu besifazane bazamile ukuthumela ama-imeyili emsebenzini wakhe kodwa-ke bathe emsebenzini abayingeni za-social media, kanti futhi ipheji lakhe lenza kahle kakhulu ey'nkundleni zokuxhumana, okuchaza ukuthi mhlampe bayamsapotha noma-ke into abayenzayo abanankinga. Njengoba-ke eze waveza uThamara amanye amaphrufu ukuthi cha, emsebenzini futhi bajabule okungabaphathi bakhe. Ngane kwethu, abantu besifazane babesebethatha isinqumo sokuthi be-unfollowe laba bantu ekade beseka uThamara ey'nkundleni zokuxhumana, njengoba-ke kubalwe omhlaka-1 noSkhinkili, oMtshali, oMyeza, oMzethi. Othi ngibheke kahle i-post yasisi lona ebekuyena ophoste le posti ukuze nami ngizokhuluma ngabantu engibabonayo noma-ke engibonile ukuthi ngempela kukhulunywa ngabo. Kubalwe laphana-ke uZake, uSkhinkili, uMthandeni, uMenzi, uNjoko, noHabi, uNtekza Ntethelelo, umzukulu kabaqazile kwase kuthiwa uMzethi, umhlaka-1, uMyeza, uZulu Snack, uNgizwe online. Kukhona nabanye abangabaliwe lana or abangavelile lana kodwa-ke ilisti sabonga nje kanjalo njengamanje. Mlalelo wami, ngabe usekhaya, ngabe kuphi la ukhona, luthini uvo lakho mayelana nesinqumo esithathwa abantu besifazane soku-unfollowa bonke laba bantu, njengoba umhlaka-1 egcine phawula ukuveza ukuthi yena noma bangam-unfollowa beze befike ku-0 akanandaba, njengoba futhi angezokujika ey'nkulumeni zakhe noma-ke esinqumeni sakhe. Bangam-followa beze befike ku-1 futhi akulula abavele bevale nje i-account beyi-report ivalwe ukuze bebone ukuthi uma iphinde eqala phansi enye i-account uzofika kulama-followers awafunayo. Ake ngizovuka lakho laphana ku-comment section njengoba uSkhinkili exolisile ukuthi cha, yena upromote ingoma le eyayicula ngoThamara noma eyayikhombisa ukuthi sekuThamara kakhulu wayeqashiwe, kodwa-ke uyalihoxisa izwi lakhe noma-ke uyakuhoxisa ukupromotha ingoma ephathelene noThamara laphana-ke ku-TikTok. Ake ngizovula lakho lapho umlalelo wami ekhaya ukuthi ngempela wena ucabangani ngale ndaba yoku-unfollowa kwabantu noma-ke nge-attitude yabantu besifazane abakwenzayo, njengoba omunye evezile ukuthi namanje wasapruva khona ukuthi yonke into kufanele ibe ngabo abakwazi ukuthi becabangele omunye umuntu. Hlangana phana comment section ngizovula lakho mayelana nalolu daba. Thokozi wena uma ngabe ngempela into yakho usukuyenza i-genuine iqondile ungabheke inzuzo, awu hayi bafethu kunzima lento. Ewe MM uyaphila lapho phezulu? Miyazi. Yabhuti. Njani mfowethu? Sho Mthobisi. Hamba kahle. Sho. No, ngizothi lento kwesinye isigaba bafuthu angazi noma ngisayibuka ngalelo sengibuka ngalo. Isesigabeni sokuthi njoba siyi-worried ngengane mhlambe njoba siku-live i-worried yona ngathi okokuqala lokho. Okwesibili yabona into yokuthi ngiphushe ukuthi kufakwe imali, imali ifakwa kuba kuyona
uma ekufaka Yeah, kuyona i-akhawunti yayo. imali uma efaka kuyona imali izoyenzani njengamanje ngoba uvela njengomuntu ongakathembeki njengamanje angithi yabo izolo wena mlazi ukuthi usisi udinga ne-therapist yabo so why niqhubeka nifaka imali kumuntu odinga i-therapist why niqhubeka nifaka imali kumuntu enicabanga ukuthi mhlampe akanawo matric ayikho indlela yokuthatha le mali le kube khona omlekelela Mana-ke Mthobisi akathembekile kubani. Ngoba phela ukhuluma iqiniso phela. no ake ngiphume Mana Mthobisi mana ngicela ukubuza mina ngifuna ukuba nombuzo. Akathembekile kubani. udivethile Kuhle lo mbuzo bafe. ngiyeza kudivethile kulokho besikucabanga Ikhona kuphi ukudivethile Mthobisi silekelele sizwe. okay ngoko content ube ezwakala njengosisi oyiqonda indlela ukuyiphatha kwentombazana Most wayisayise ingane lapha na. No ngifuna ukuza Mthobisi mina. Ngifuna Mthobisi into siliqondisa ulimi uliqonda. Yebo yes ngoko Mthobisi lalela. content yakhe uzwakala njengosisi o-right oyiqondayo indlela ukuyiphatha kwentombazana okay Yeah. since izolo mina ngibehind osisi kakhulu since izolo kukhona okuvelayo okay lezi ezivelayo kumele nazo ningayizili bafowethu if umuntu ethi usisi Mana Mthobisi. Uveze ubani lento evelayo bekuyini inhloso yakhona ukuveza. Uyayibuza lo mbuzo? yes angithi into senkulu ukumdikilela phansi Umona. Manje ngoba uyasho ukuthi ukumdiqilela phansi uvumelani ke wena ukuthi adiqileleke phansi. angivumi mina ngizothi mina ngifisa Uthini mana Mthobisi mana Linda Mthobisi ungakhuluma inkulumo uphinde uyiphekise. Usuyavuma ukuthi wena imali iyapi kuyena ngoba yena akekho right. njengamanje miyeza akadeserve ukusiza imali mhlawumbe imali anayo njengamanje ingaba cause ukuze kubonakala ukuthi kuhlalwe phansi kubonakala le mali ingamsiza kuphi yosisi bafowethu ngoba mina ngokwami no Mthobisi Wemthobisi kancane myezi Wemthobisi mfana wami uma niwuma nibancane kangaka nothi nifike ebudodeni niphethe imizi noyiphatha kanjani khuluma nomyeza bakuthathe bokuphalasisa uyabona Mthobisi Inyama engwenya lo. ungayithatha uyayidinga inyama engwenya wena amafutha Akanika engwenya inyama engwenya ngeke. Uzoliphosa lapha usubhimba kakhulu-ke manje uqhamuka ukodiscussa lolu daba wena uzotshela kade Ubelaphi Mthobisi awusho ubaba ngokhodo mana Wemthobisi yabona le ngane iphila nsekhanda uyabona le nto la kunamadoda anzima kaba ala kulolazi kunabaphathi bemizi la sinemizi thina siwona amafara singamakhosikazi thina Wemthobisi angeke siwulandele thina Udinga inyama engwenya. indaba awumeke yini umatric yini ununi leyo kodwa belungu ukuthi amani yofunda nifundele nibhuquzele amajazi azebe grade ibuye nizosihlanganela la Mthobisi kahle kahle ungenwe yini umsebenzi wenzani lo matric yini umsebenzi walo matric Udinga inyama engwenya. lapho uhola malini wena Mthobisi Udinga inyama engwenya wemama. ngizoyiphathisa ngiyiphose ngifuna ungitshela uhlala lapha mangokuwe Mina- ukuthi awutsheni ngizokucela ngikuthola uzofica iqashana elisebhodleleni ngaphambi kokuthi udle ukudla lo mbhedo nje uyindoda uzokhuluma kanje uzoba indoda kanjani wena mfana msasa ayikho lento oyikhuluma Akanayo i-backbone. ngithatha into ey'ndala manje ngizotretisha ingane ngicabangile sigcoca udaka emehlweni cha mina ungihlula nje masathi uminabo wena abantu Mthobisi besifazane mangase Wemthobisi kahle kahle uthini kithi ena ebona intombi yakhe eyithanda athi eceleni yazi ngithanga ukudabukele nje kade nginosibani uzombona uzongena ngesikhathi esithile kanti ufona umi ngaphandle usembonile phela avela ngena ungambulala wena umuntu othanda naye ngenduku uhlonyekiswa abanye abafana bedlala ngawe bekuchitha ungabe uthatha udoda uhlanganise nentiti khona abaninzana abaserious labemisi ukuthi lento iphethwe kwenye level wena ukuthi awukhanyiselwe ngomoya awunawo umoya wena